Mami nasengicela ukushintsha isikole ngeke manje. Yini manje? Mina sengicela ukufunda kwenye indawo ngeke ngize ngisalunga. Umama Ndlovu ungishaye ngempama namhlanje. Ukushaya azashaya wena ngempama kuba bonke abafundi buwenze. Ngakho uthisha ophila ungavela angiqhazi ngempama. Kwenze njani? Ungishayile nje ngempama mina ngisathanda ukufunda lapha ngicela ukufunda kwenye indawo. Uyazini? Nina nisebenzisa amalungelo ngendlela engalungile. Kungenzeka ukuthi khona urongo kade wenza. Akekho uthisha ongenza leyo nto. Futhi wena ngiyakwazi unamanga. Yazenza njani? Sizimoya wami. Awuthatha ibhande ngale. Ngifuna ukushayela kona lokuthi uthisha naye ukushayile. Ngoba ngingavela kusukela kahlanu. Ungishayela izono zokuthi ngishayiwe, ngishayela into engingayazi. Lalela uthisha kahlanu Thenjiwe. Hamba thatha ibhande ngale ngifuna ukukhombisa kahle. Ngwela nemfashifisha esikoleni zonke insuku. Mina ma uthe bengishaya ngempama wathi enene ungishayela ukuthi mina wena wathatha indoda yakhe nisafunda emzini. Mina ngishayela ukuthi wena uthatha amadoda abantu. Lalela uhamba ukwenza homework. Hlukane nokungena indaba zabantu abadala into ongayazi. Hamba ukwenza homework. Nengqondo. Hayibo. Ilo yasikhotheni waka-eli. Oh, ungazongihlanela mina. Nami ngangisheliwe.